Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisaxoxa futhi guys, uthanda nesithembu nezingane zesithembu. Angiyazi leya nto noma ufuzo yini noma ikhona igama elihlukile. Nakho manje kunenye interview futhi Mpumelelo yakweGagasi. Guys, ngicela ukuxoxa ukuthi nginqena ngisho ukuyomlalela ngoba ngiyazi ukuthi laphayana uyobala isithembu ebale isintu kuphelele lapho. Lapho intanga yakhe mabengabizwa kwi-platform efanayo, ziningi izinto abangakhuluma ngazo ezibalekile. Loya uzobe esitshela ngesithembu angenaso, athi uyasaka. Uthola abantwana ngaphandle komshado, yazini asingaqhubeki la nayi into bengithi niyayibheka yini. Angithi lakho Mpumelelo sibabaza ukuthi hawu una 22 23 yingane futhi umqondo wakhe kusakhombisa ukuthi ayichawe ingane ngempela. Guys, uMpumelelo mayekhuluma kulama interviews ngathi ungazomtshela ukuthi thula. Ngiyabona ukuthi yindaba kube ngathi laba abakhuluma naye i-host ukuba ngathi akazi lutho ngezingane zesithembu ngothando nesithembu. Ayikho into ongayibuza uMpumelelo, impendulo akanazo. Kodwa nakho-ke guys, angazwami isigaxeni kodwa akusona isigaxa. Shuthi kune-competition ngale ku-Facebook ku-page lona le lakweGagasi sokuvela khona uMpumelelo ukuthi une-interview uthi umzali ukuthi uyanihlula. Hayibo manini sazokhuluma igama lokuthi-ke uyanihlula asazi ukuthi obani. Niyabona shuthi uthi yena uthi nje kuyoze kuthiwa bhudi enganeni ngoba khona kabahlulayo kodwa ebefaka impilo yakhe engozini. Nakho kokunye guys, angithi uMpumelelo sibabaza ukuthi yena mncane una 23 nalobu kuphithizela kwakhe. Izolo kwi-page lomzali usikhumbuze indaba yokuthi wabiza amakhosikazi akhe, wawahlalisa phansi, wawatshela ukuthi une-girlfriend and lo obhale lokho hayibo, lo obhale lokho uyamncoma. Manje sizothini? Sibabazi ukuthi una 23 uMpumelelo, ngithi una 22. Lezi zinto azenzayo sithi ubungane. Kodwa manje sithi unobungane bakhe uyayibheka yini into ukuthi noma una 23 una 22 mawuzoba nezingane ungashadile uzoba nenkingi ngoba nangade sebhala i-message sebhala incwadi lapha ku-Instagram uyibhalela izingane ezincane. Ilezo inkingi ezenzakalayo. Ngoba uthi wakhe isithembu kodwa wenza izingane and ngeke bonke bebekezelele lokhu ukuthi isintu sakithi isiZulu ngokwakhe isithembu kube ngaqondala ukuthi uhamba kanjani. uMpumelelo-ke sibabaza ukuthi uyingane. Manje sithini ngomuntu omdala? Kuthiwani na? Phela ayithina shuthi uhlula abanye abafana. Laba abafana benza izinto eziqondile uyabahlula. Shuthi uMpumelelo kahle kahle ukwe-competition nobaba ngoba phela nangu uMpumelelo kubatsheza ukuthi hayibo uMpumelelo walapha nangu ubaba esethi naye bayamncoma. Uthi guys, ubengafuna ngoba akusiyena yedwa umuntu lo, ningadeleli ngiyacela. Ubengafuna ngoba bakhona abantu abamncomayo ngezinye izinto kodwa ufunele. Angithi uMpumelelo nje uyatrenda ngalesi sidina sakhe seyintombi, leli siphithiphithi asenzayo uyatrend. Kuyabatshazwa-ke guys-ke ngathi ngine-flu izwi lami ningixolele. Uyabatshazwa manje usebona ukuthi naye akanamathele kulokhu ukutrenda kwengane. Asikhumbuze ukuthi siyazi namanje sisababaza kodwa futhi-ke ngapho kumzali sibuye siye ukubabaza ngoba unamakhosikazi. Sesenzela nje ukuhlonipha amakhosikazi. Ngitheni kini mina? Ngithe omdala uMpumelelo onemali. Kumayelana nani ukuthi manje sibabaza ingane ukuthi yaze yaphithizela sikhunjuzwe leya nto yaka-season 6 yamaMtolo seThekwini ongaze atholwe umuntu. Ayisho ukuthi bese sifanele sibabaze kanye kanye. Guys, ngicela ngixolele. Hayibo
sekumele sibabaze kanye kanye. Sizobabaza ingane sithi iphethwe ubungane. Mase kuthi u-husband of 4 yena sesothini gazini. Ngiyitshelile-ke izolo ngathi uMpumelelo onemali. Ngoba hamba uyolalela nale interview ade qeda ukuyenza. Ulalelisise, uqhathanise neyaMpumelelo, ungitshela umehluko. Yabo uzongitshela umehluko, ngizomupha u-300. Hamba ulalelisise. Hawe ma, yey. Amahloni ngomalume. Mahle amakhosikazi alaphayana kodwa ulobe belesele nje ngento engasenasidingo. Kwayena lo number 5 ukhona noma akekho. Manje ubona wegazi ngaxolisa ukulisanganela yezo. Ubona ukuthi ingane isematheni ngesiphithiphithi lesesenzayo. Ukuba sematheni ngazo mangiqinisile yini kodwa nje ingane niyabona ilobi bangisidina ngalezi intombi. Siyababaza ukuthi hayi kodwa bakithi ingozi phela le. Basho ngenabanye ukuthi kodwa ingane usazokhula. Manje umdala ngisho ukuthi guys bayamncoma ngezinye izinto langamabhizinisi. Uyabona ushuthi uyabona ukuthi manje kuzovela ukuthi khona omncomayo ukuthi hey usulakhile igama ngamabhizinisi owenza asiza ukuba nechaos. Ulanda leya ye-girlfriend Mbumbulu yaseThekwini ukuthi ke hey angazi nizobona kodwa ibhaliwe yena shuthi ibhalwe ubhuti ngoba ngibona ukuthi khona umuntu esifazane ongabhala leyo nto ethi kuba bomdala hayibo cha waze wayingqwele wahlalisa amakhosikazi akho wakho ke nina manje ubona ukuthi akangasali kulokhu ukutrend. Mina ngiyadlala guys, ngiyazi ngiyadlala, ngicela ngicebe ngiyadlala. Hawu uMpumelelo utrenda ngeintombi naye useyazi kumbuzo ukuthi unentombi lesingayibonanga. Baba yini wegazi ngiyadlala njalo. Inkosi yami ave ngizogaqela.